mzala, kunento ade ngifuna ukutshela yona ekuseni, angazi noma isona isikhathi kumele kutshele ngaso lesi. Yini la? Ya mzala, benginombono la ukuthi ngikanjani mengabe uhambe nje. Phela namanje wona awashintshi mzala, nama usenamanga, seza ney'nkinga ekhaya. Mzala, wasengixoshela ukuthi ngikhuluma into engayibonanga kahle. Nanokuthi uthanda iy'ndaba nje esingakufuni, athi uxakwe yini wena? Iyahle mzala, ngiyaxolisa. Ngeke ukusize ngalutho impela yokuxolisa kwakho. Mzala, ngiyaxolisa nje. Ngiyakutshela nje nami ngeke ukusize ngalutho ukuxolisa kwakho mzala, ngoba phela usumoshe kakhulu mzala. Ngeke uze ungixoshe ekhaya komama. Ngishathiwa sekusho yena unongolozi le engihamba. Ayixoshi, mina into engisho ukuthi kuyomele uhambe le ekhaya, into yokusiza ukuthi ufike nayo anti lapha uma evakashela. Engikwenze lokho mina ngibuye ngibukile la. Asazi izokumisa kanjani lokho mzala, kodwa ekusho yilokho nje ukuthi kumele uhambe mina. Uyabuka ukushaya kumnqobi. Kwami ngathi abantu abaningi le ndaweni ngeke. Hayi kanti umfowethu ngisangamphinda futhi. Usho kanje yakutshela ngisangamphinda. Awusho-ke vele wena wafika nini la ngoba ngiwazi mina. Mina ngafika ngonyaka odlule ngoFebruary March kanjena nje yabo. Hayi. Futhi wafika ngisanda kuhama waphela ngasho ukuthi angikwazi mina. Ya vele wena yini eyakwenza lokhuzi. Ugcina uhamba la. Ngixoxa indaba ende leyo. Awuyixoxe sizwe le ndaba. Into yenzeka la ukuthi kwaba kanje. Phiwe, hayi impela usuwakhile umphakathi waqina. Kodwa ukuwuqinisa kwakho akusho ukuthi ngeke usaba nezitha. Okubi kakhulu ukuthi uphila nazo lezi zitha uphinde uhleke nabo. Isizathu esenza bengakufuni ukuthi bafuna isikhundla sakho sokuba umphathi weyouth. Indlela abasifuna ngayo bengagcina sebekubulala nokukubulala. Ngakho-ke le ncwadi ibhalelwe ukukuxwayisa. Impilo yakho ibalulekile. Uyokusiza ukuthi uthathe isinqumo esizokusiza. Uyishise le ncwadi mawuqeda kuyifunda. Ungatsheli umuntu ngalento ongaziwa. Ngiyabona ukuthi ungcono ngivele ngihambe nje. Ngishiya unjoko esihlalweni. Nalento okuphatha le ayangibona ukuthi into zami ayingifanele. Awusho vele ubabhala incwadi futhi wesho ba. Kuze kube manje angimazi lo muntu wabhala incwadi yazi.
Hayi, it's okay. Awuyihamba kanjani lapho? Hayi sikhona, niba ngesiphi mfethu? Angiyeka ngiphuma lo mgidi ethi uyena ophethe la. Eyi nami kade ngangigcina. Into enginqenayo nje ukuthi uzothini uma ngimtshela ngale ndaba yami noLentuza. Bani kombe lo? Sengakamkhohlwa negama le ntombazane. Yangigcina hey. Bathi urahle lo mjito lemele nawe ukuthi uye kuyena nje usofika kululeke futhi la muntu. Hayi umazi kahle wena injogo into yazongishaya yona. Hayi bu. Hayi. Injogo. Angikhulumi ngonjogo mina lana. Injogo nje ophethe la. Hey. Futhi usele ngempela wena. Yena lo mjito lo uthe mina uyena akayibambisa unjogo. Njengoba sekhona-ke ihlelo sithatha phela. So yena uyabambisa unjogo. Ya. Manje akuba yena lo. Bese igama lakhe uthile umuntu unongoloza. Ubuyile. Antabazeni ke nesiqiniseko sokuthi uthe unongoloza. Yabethe ngiphuma yena nje ngamanye ngithanda kumtshela manje nje. Yo. Hayi, nangathi useleke wena. Osho awuyazi indaba yokuthi senzeka ihambe eqamamanga yonke le ndawo le usweni file. Bethu, senzo ngiyamazi. Ngeke eze yenze leyo nto. Isenzo ukuthi sengihlale naye isikhathi eside before ezihambe ePine Town, ezebuye futhi. Ngiyamazi ngeze yenze leyo nto. Isenzo bethu yena iyathanda indaba zabantu kodwa ngeke zihambe khuluma ngabe ngabo. Hayi. Mhlawumbe ngizoqala ngawe nje. Ngayithathela futhi leyo ndaba. Ngoba mina nganginawo lo yasuku. Indaba manje ukhuluma usola mina manje. Vele ngisola wena. Asiyabhedala manje. Bethu. Ngathola nje ukuthi uwe nazi ngiyafunga phela mina ngifunda ungiqonde wena. Hayi. Uthi ngihambe manje ngiyabona usizo lami. Eliphe ngizeleze manje. Hamba vele hambe nje ihamba. Hey, uthi ngingimtheste ngibuza uzothini. Senzo. Baba ehlisa baba ukukhuluma nawe Oh. Baba. Yini lento engihamba ngizwa ngawo? Uthi hamba ukhuluma ngami sonke lestrade leso uthi mina ngishonile ngashonile. Sangibingelele ngisho ngibingelele. Baba bethu. Ufuna impendulo. Ukhulumelani ngami? Mfethu uzichazela. Leli langa ngakubona usentabeni ngangidlula. Ngacabanga ukuthi uyaphosa. Wacabanga. Ngacabanga lokho mina. Wayibona into enze? Cha ngabona iphathe encane. Oh wena vele ukukhuluma nje usuqhamuka nama conclusion into engenzekanga yonke ongayibonanga yonke. Efethu. Yini ngawe? Yini futhi manje? I-right lento yenzayo. Sihamba ukukhuluma ngabantu nje. Okuwese futhi uthi ushonile. Bizwa ngani leyo nto? Angikhuluma into engiyibonile nje. Baba ngaphosa yini mina lapho ngoba usuthi ubonile wena. Baba ngifethu ngiphendule ngifuna impendulo. Impendulo zani ngoba phela sekuchazelile yonke into engayibona. Yini ufuna ukulwa ndoda? Usho woza baba. Cha, mana mfethu. Yini? Relax. Lento lesingayixazulula. Cha mfethu iyabheda lento oyenzayo. Cha sikho isidingo sokuthi sigubhana nje. Mfethu. Ngiqedile into ade ngizele. Ngiyathemba ukuthi uzwile. Ungaphinde mfethu ulokhu hamba ukhuluma ngabantu. Yes. Kanti bekuyena. Hayi, kuqiniswe makuthokoze bitch kunokuthi uthemba umuntu. Yo. Hayi abantu bayashintsha.